baba wena ungasusa zala. Yini angikutshela? Angikukhuzanga yini? Angikukhuzanga. Angasingitshela ngathi ungezimali kuza moza la kumele ngifanele. So why open mama wami lo? Lo awamam. Hey, stop his man. Go out about it. Go out. Go out. Eric, please. Eric. Ulala school. Abantu manje mangafuna ukuhlukana nabo tuzoba nenkinga mfethu. Njengamanje bafuna unondle bafuna wena kuthiwa wena uyasola kahle intombazana le uyayazi lahleke kanjani intombazana yabo. Mina ngitshosha ingane Mina ngabakhombisa ukuthi abayi lapha emzini wakho mfethu. Umuzi wakho omusha lo sunomuzi omuthi piece of life nongikhombisa. Wena ungalobe futhi usumuzi wami. Umuzi wakho ngoba manje unonhle wakho lapha ya. Angabi kanjeni. Yabona nje ukuphazamisa. Yabona nje ukuphazamisa. Ngiyayazi ngani yami. Ngiyambuza uzokwazi yabona nina nobabili. Yabona nina nobabili. Ngingenzela into elula manje. Ngingenzela into elula mina. Yiphi into elula? Khuluma phela basilakhulisa nabantu bani. No. Yendo yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami. Amazwi ekhuluma nami ase ngiyabuka ngathi ngiyabuka ngibonisa saphambi kwami arilinoid ngathuma ngahla hey ngathuma ngahla angizange ngilinde ngathuma ngahla ngana ngathuma phela usizali wadi wama akwazi ukuthi Kwenzakala nje. manje sacabanga noma kusama sengifuni manje asimthole le ntombazane semfuna kena intombazane into eyikhuluma asiqoni Uma kuyazama kusabuye station. uzwa kanjani ngakawutholi umkhondo Hayi bani abakufundela. ya Ayazi ngicabanga ukuthi lapha ekhaya yindile ebesunga nje. asiyo hamba kahle Yebo. Akekho mhlawumbe omunye umuntu mhlawumbe umuntu wakhe angasayekuyena o baxabene kubo something like that akwenzeka ngalutho Usizana mazi umuntu onjalo mina. obufika nje manje ngizama ukusesha ukuthi i-account yakhe ayikho enye khona I've been trying still angitholi kwamina Wena ufuna nje la?
besikhulumele Nikhulumani? Nkosi yami. Nalo mfana lo? Anda malini. Nikhulumani lana nalo mfana? Nenzani? sikhuluma ngosizana Ukuthini? ngalendlela yakhe yokulahla kwakho. Nawe usufuna ukulahleka njengosizana njengoba lo lapha khona lo amantombazane alahleka. La khona lo amantombazane alahleka. Ufunani kulona? Ngoba lo hey ngisakubuza namanje ngithi ufunani kulona? Njengoba sengishilo nje ukuthi Ilento yasizana ekwenza ukuthi uzoma la emakhoneni egxotsheni ukotela esigxotsheni nalo mfana lo owenza ukuthi usizana lo mngani wenu ohambe eyohlangana nani walahleka. Sawubona mama. Ngibona ngithola ikhumba yini wena? Sokuza ukhosi ukuzela ungibona. Ungibona ngithola ikhumba ngizokuzwa kubani okungcono uma ngabe ngakuzwa ngawo. Yazi inkinga yami ukuthi angazi kwenzakalani. Andisiza mina ngiworried ngizama ukuthi ngimthole and wena awuyenzi into ezokuthi ezosihlanganisa sikwazi ukuthola usiza umngani wami ukhathazekile njengamanje. Usiza umngani wakho. Ujama uhamba ikhozi. Usiza umngani wakho unkosi intombazane leya yayingenaphi kumngani wakho. Kwenzakalani ngizovela ngisola kuqhumisa impama mina ungangijwayeli kabi. Usiza ubengisiza ngeingoma. And right now ngifollow behind because sigcina ukubonana wagcina yena ethena usefocus esikoleni manje and ngeke sangibhalela ingoma ngakubamba usho kanjalo usiza kona usefocus esikoleni ngathi akose usefocus esikoleni mangabe ukuthi umfana usesheza izinto eziseceleni wena rubbish wena shothi khona lento eyenzile nganeni yami mina ngikhathazekile nako mfana ebaleka nami Nkosi khona lento eyishilo sure wena usakhamisile la ukhamisile yeah ngizama uma mhlawumbe khona into ongangisiza ngayo Hello ma unjani? Ngiyaphila ma. Ngiyaphila phela ngizothi ngiyaphila nje ngoba phela ngiyaphefumula kodwa nje bengicela ukuthi ungisiza ngemali encane bani. Awuma ngiyakwazi lokho ukuthi ngiyasebenza ngihluphi ngoba ngingaholi ngicela ukuthi nje ngicela ukuthi ungisize ngemali engizokwazi ukuthi ngiphile lezi insukwane encane ngaholi. Hey okay mama usho njalo sokhuluma. Bonke abantu engithi bazongisiza bangijikele futhi nje ngalempilo yami nje futhi mina ngidalela ukuhlupheka ngoba yonke into engithi ngiyayizama akulungi ebengisanganele wena sayima la sayima wena ngishawuzwanga ukuthi sayima lalela ungangijwayeli kabi phela ungangijwayeli lento yakho ngithefana ungangijwayeli kabi ngitheni kwena uyangihlukumeza moyeni wami ungihlukumeza umoya ngihlukumezekile ngilahlekelwe umngane wami uwe uzothi ngimtshontshile umngane wami ngizowenzani mina yini ethi umngane wakho athi akakangeni kuleli phezulu ukukhuluma ngalo yela lisenthumeni bani ngikhuluma nawe yakithi ngithini wena yakithi ngikhuluma nawe yakithi ngikhuluma wena there must be a okay somewhere somehow la wena ngifuna ukushubisela ujwayele lezi zinto zakhe ehlale phela mina mami yazi kwenzakalani mina uyaphi le indlela eshona nga uhlangana nabafana phela ngithi phela angithi kwani kwakufanele utheni lona kwakufanele utheni ongaqeqekile nje wena wazola kanjani nomshana wami umshana wami uqeqeke kabi ngizama ukuyihlekisa ngizama ukuyincengela ucabanga yela 17 yabona lento yenzile nganeni yakho yayibona lento yenzile yayibona lento yenzile
angithi emokutshela mina yawo mina ngazi ukuthi usiza ngamgcina mina ngitshela ukuthi usiza wamgcina ngitshela ukuthi usiza wamgcina ngitshela ukuthi uyazwa ne kunalento ongayi-understand wena ngami uyabona mina kunalento ongayi-understand ngami ima phela usiza kunalento ongayi-understand wena ngami uyazwa ngithi njengamanje siyahamba soyikhipha le ngane uyangizini kwena I'm going to kill you slowly shut up and slowly do you hear me do you hear me I'm going to kill you boy because I want my daughter back I want my daughter back okay do you get me are you sure? Are you sure? Are you sure? What did Nonta do? What did Nonta do? Start talking. Just, I'm just hearing the music. I'm just hearing the music now. Start talking. Start talking. I'm going to kill you. You are still a small boy here. I made it. Keep on my go, Baba. Something needed to my man. Tell him I'm better. Umngani mhlawumbe uzongizama ngendawo ukuthi ngilaleke kongcono. Mnganami njani? Ngiyaphila mnganami, ngiyaphila ngikhona nje ukuthi ngimatasa. Bese sacela ungisiza bandla phela mngani. Ngisacela ungisiza ngendawo ukuthi ngilale nje noma izinsuku ezimbili ezintathu ngizobe ngizama indawo ukuthi ngilale. Hawu mngana ukahle ngiyacela sengilahlwa nawe wena pho. Uwena lo bukazi ukade ungigqugquzela ukuthi mawuyintombazana kumele uphile kanjani mase kunzima usuyangilahla. Ngiyakuzwa ngiyakucela mngani izinsuku zibe 3 nje. Ngizoyizama indawo ukuthi ngiqhubeke ngilale. Ngihlala. Hey, okay kulungile mawusho njalo ngizobona ukuthi ngenza njani. Njalo nangu uyamazi hey wena ntombazana ima kanjalo ho mana kanjalo ho ungahambe zikhathele inkinga zakho ngizothathela umama lo umsize nalomfazi mina ngikhathele lalela kwangibizi ngomfazi wena yes ngizomqafula nobabili ningangibizi ngomfazi wena yes yeza ngiyakuzwa nonke phela isho nawe ukuthi kephi lengane lo mama ngisho kangaka ukuthi angiyazi lengane inyake manje itenza ngiyakinga ngoba ngandini walonje wahlula inkinga zakho lezi inkinga nawe yey ngifuna ingane nami ngijwayela mina nobani ngiyekela hey ngifuna ingane yami nina nobani ngijwayela uzamkhoma na nonke isho shit no mungahamba awukuduzo mkhumbulo ayongikhumbula awu ngecala encane kangaka nje ingane abantu bahlezi abuye abantu iziloyilungu awenzeni mina ngiyazi ngani umuntu yazi ingane uyangazi mina
Ngeno yini kahle kahle. Uyangazi mina. Ngeno yini kahle kahle. Ngiyakwazi mina wena. Wena wathola ngenyongo kithi. Wathola ngenyongo kithi. Yabona ngijula ngakubuka izolo ufika lapha ngithatha usathi manje awungazi manje. Angikwazi mina nginazi mina kini ngihlanganiswa yini nabantu bakini. Into ozoyenza. Into ozoyenza. Yini manje into oyenza la usihlaza kahle. Mina ngiyazi kahle. Ngiyazi la ngiyanhlaza. Lalela lana ke wena. Lalela la. Hey. Listen to me. Wena ayikho into engizoyilalela ezokhulunywa wena. Into ozoyenza zogeza. Uyabona wena nofowenu. Nibuyelise la ngifuna ucheck ukuthi umuntu wesifazane ubeze njani abantu besilisa abanganakho lokho. And nina you don't have this. Yabona letho lekunini. Hey manje ngizohamba ngakukhombisa. Lalela wena. Hayi phela ngifuna ukuhamba ngathi bese ngizokhombisa ingane yakho. Ngifuna ukuhamba. Sohamba nawe ngisinalo olunye uhlanje lukwazi lozongisangalela. Yabona mina. Ngifuna ukuhamba. Ufuna ukuhamba. Lalela uzophola wena. Mfaza mfowethu. Uzophola wena. Lento nalalela la ungasabiza umfazi kamfowenu mina. Khona amaringo wabonayo la. Khona amaringo la. Kahle kwenzakalana lapha. Khona amaringo wabonayo lana. Bafazi banquma lokwenzakalana. Hamba uzayena nofazi wakho uhlukane namphansi. Uphume kumina. Ukhuliwe ngenza. Hamba obuza yena nofazi wakho. Simangelo ukuthatha ingane yami yahamba nawe futhi usho umfowethu uthatha ingane Ningeno yini kahle kahle. Ningeno yini. Wena uzothi uthatha ingane yami mase ngiyifuna uzongisheshisa ngizwe. Ungazolo ungisheshisa. Ungazolo ungisheshisa. And wena nami. Hamba la. Hamba. Mama ngiyaxolisa. Uxolisa ukuthini? Uqalani? Kambe kahle sikhulume kade wena ungigqozisa sonke lesikhathi kambe ufuna ingane yami. Inganadadewethu. Uhamba ungigqolisa. Manje wena uyaxolisa wena manje kimi. Manje futhi mama ngehlisa umoya. Isaphila inganadadewethu lapho ongisa khona. Buka nje indawo esihambayo. Buka indawo esihambayo. Isaphila inganadadewethu isaphila. Lalela wena ntombazane. Lalela sis. Ngishangise nje. Hayi bona enhlola yami bo. Hey, hayi ke. Inzima lento. Inzima impela. Wena nginganazi sisaphila yini? Ngizohamba kanje ematsheni. Inganadadewethu biyenzeni ukube kuthuba ungafana endaweni enje. Ubiyenzeni le ngakho. Yini le yenzile ngakho? Sasa ngenhliziyo uyakhohlwa isimo sempilo esiphila kuyona sabantu besifazane. Yiyona le inganadadewethu sezigcina iphi komba. Ngizokukhombisa. Kephi? Hey uloku uxolisa la kimi uloku uxolisa. Kodwa manje awungikhombisa ukuthi siyaphi. Buka nje le ndawo esihamba kuyona ukuthi injani. Hayibona emhlola yami bo. Ngizowengizwa ke namhlanje. Sikhulu mfethu, mana sikhulu mina phansi esingeke. Mana sikhulu mfethu ngifuna ukuthi uyiqale phansi lethi sikhulu. Ungitshene ukwenzakaleni mfethu. Yo. Mina mfethu mangasekhosana nonodadewethu. Hayi ungabha hathatheke. Mana ke mfethu. Mase ngibuza sikhulu yini oyibone kunonhle? Muhlebi mfethu manje. Ngithanda nami mfethu. Yo. Ngimthanda. Manje mfethu intenzala yabo. Ngiyabona mfethu awungalilalanga le. Lipi maningi amalanga mfethu lipi ilanga manje. Umuntu wesifazane kanje Sikhulu, yabona sikhulu wena uhlunyezwe unonhle. That's it. Uma usithiwa nonhle into zakho ngalunga. Ngazi mfethu utshene yini. Yabo uma uyindoda mfethu uhamba uthandana nawonke umuntu. Le ngane mfethu bokubuka into zakho lokuhlangane na ayikho into elunga. Yabo okusho ukuthi idlozi lakhe alifuni. Yebona nto le. Futhi ngakho phela hip hop yami mfethu kungathi nje mfethu iphinde imuva mfethu. Kunini mfethu ngaqala ukucula mfethu ngirap mfethu sengihlangane nemanager ivele ingenzela ijayela mfethu. Njengoba usubona manje uthi usolakala ngokulahleka kwalokuze kwasiza mfethu. Mananga sikhulu mfethu. Leyo nto mfethu ngakuphikela mfethu. Ngabe iqiniso lo nto. Uyasolakala mfethu yena osolakala mfethu ukuthi wathi unonto ukuthi ubone khona into ayenza kusiza. Njengoba kade behamba nje bo2 manje ubethu yomkhombisa njengoba ubona sihlangana lapha sihlukana lapha. Njengoba ngisho nje mfethu ukuthi angifuni ukuhlangana inkinga zakhe. Wesikhulu mfethu uzothini mfethu mathi uyibula ingane yabantu efile mfethu. Kanjani yona leyo zongifaka kuyona? Kwakundawo enjani? Mama ngiyaxolisa. Uxolisani? Ngiyaxolisa nami ngase ngathatha ngenhliziyo ngiyaxolisa. Yabona lento yenzayo. Yabona le. Siza. Dadewethu. All right. Siza.
Mntanami. Hibo, Nkosi Jesu. Kwakutheni kodwa mnini mandla wonke? Kwakutheni mkhululi? Siza. Ngiyaxolisa mina ngingaqondile ukuthi ube njena. Ngiyaxolisa. Wena ungijwayela kabi wena. Usanesikhathi sokuthi uthinte umntanami usumenze nje. Ngiyaxolisa ngangingaqondanga ukuthi ebe njena, ngangingaqondanga sengathatha ngolanga. Uyathi ungijwayela kabi wena. Ngiyaxolisa. Kahle-ke mntanami awuhlukile nakakhulu kulo Siza. Ungathi ningontanga. Usithathaphi isibindi esingaka? Usithathaphi isibindi esingaka? Ngangingaqondile, ngase ngathatha ngolanga. Uyawazi amathuna mangaka abantu besifazane abagcina sebebulelene ngenxa yalezi inhliziyo zenu zokuthi uthathe umuntu wesilisa umfaka enhliziyweni. Musu umfaka enhliziyweni umuntu wesilisa aniqhathe nabantu besifazane. Wena uyasuka kini uyoshaya omunye umntwana uyamlimaza. Buka uSiza usumlimaza kanjani manje? I-right lento yenzayo. Uyafundisisa kahle la ingqondweni yakho i-right lento yenzayo. Wena ubani ozokuvusa umqondo? Mfethu ngiyazi into nje. Uzothini ngane mathiwa ifile ngoba bathi abantu sineyinsuku ingane ilahlekile. I-weekend yonke ingane bingekho. Lo mama mfethu uyizidlamlilo lo mfethu angifuni into ezongihlanganisa naye. Yo. Awona bathi mina school yazi ngicabanga school mfethu uyisa mina lo mama ngeke. Hayi mfethu abona umusaba uphisa senza yonke into school mfethu mina nginenkinga eningi mfethu ingane yami ayingazi kuyimanje yabo angikwazi ukuthi uhlangane nawe njengamanje shithi umngane bethu ofanele siqhelelane mfethu angifuni ukubopheka ngento kuthiwa mfethu ngihlangane nawe mfethu kunento gender based violence uthi yazi lonto mfethu nami gender based violence bethu kushaya bethu kanjena bethu hayi bethu mina ngifuni bethu ukuhlangana naleyo nto lekuthiwa mina ngoma lento sifazana ngiyaqinywa bethu ngibanjwa yabona bethu nje yabona amalungelo wami njengomuntu wesilisa isithunzi sami emphakathini wonke bethu sibekelwe phansi angilutho emphakathini manje yabona nje bayakhombisana nangu lo mfana yabona sikhulu mina ngangayikhuluma sengifuna ukusindiswa njengamanje ngifuna ukusindiswa mfethu mangingasindiswanga mfethu fanele vele ngibone yini engizoyenza empilo yami kodwa ngifuna uzohlala manje sikhuluma uzoqhubeka kanje mfethu ayikho into ezoqhubeka ngoba mina ngizoya ngibopheka mfethu ngihlukumazana isifana ngoba njalo abantu bangibonela emgwaqeni ngihamba nawe mfethu yabona ngamzumanga lo mama ngamlimaza Sikhulu mfethu angifuni abo manje angisafuni ukubonana nawe sikhulu mfethu ngizokubona nkabi yami hayi ngeke Kodwa Siza mntanami kungangaki ngitshela into eyodwa mntanami kungangaki ngikhuluma nawe ngicela ungibheke ngiyazi ukuthi useyinhlungwini kungangaki ngikhuluma nawe into eyi1 mntanami kungangaki ngikukhuza ngisiphuma kubantu besilisa uyayibona imphumela yento yokungayazi uyingane ngikutshela ngumzali uyayibona mntatadwethu hibo sorry kama ngizofonela abantu ukhona umuntu la engimaziyo sorry hayibo unjani ngithola le foni efonini ehambeni kaSiza ngicela uphuthume bandla uphuthume la ngaphesheya ngaphesheya komfula uSiza ngiyamthola khona into wrong gijima Siza gijima okay Siza amanzi ngizosasaphi Siza into engizoyithinde uphena la ngimbizayo uphi hawe Jesu hawe ma into engizoyithinde Mana Sizana umntanami awuyeke lento yakho ngoba yanisa awuzama ungibambisana nasemqukule sami fake khona Nkosi Yendo yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami